Sakhuluma nomlambo somnandi uGawulesizweni Lutsha Bamhlanje. Hi guys, ke ngicela lapho ke ku-media ngicela nje ayikabi ngesihle, ngicela nje ningenzele ngicela nje ukuthi uSjava no-Something Soweto baqophisane ngokucula. Ayikabi guys, ngicela ukuthi ngingangizwa kabi, bengiyicelela nje, ngicela ukuthi Nkosi yami, angisho nihleze nifake uRihanna noBeyonce. Beyonce, she's a queen. Beyonce, she's number one in everything, but angisho kuyadependa nakhona because we are unique in our own special way. Beyonce, she's always been my queen because that's how I see her as my idol. He's my fan, my favorite fan, the toppest fan ever. So Beyonce, she's the one. I go with Beyonce, but although abantu, they've got their own favorites, abanye bangasho bathi uRihanna i-favorite against Beyonce, but mina my favorite is Beyonce, the Queen Bee, Queen Knowles Carter. Yes, Sasha Fiase, that's my top model and my fan, biggest fan, and my role model. Yes. Oh, I wish I can say goddess, but she's my sister. My sister from another mother. Yes, that's my favorite fan and my top model, Beyonce. So guys, ngiyanicela please lapho ku-social media aniku-waste isikhathi, ngicela ningifakele uSjava ecula no-Something Soweto. Yes, kube nje umqophiswano Nkosi yami, khe sizwe uSomething Soweto. Yes, oh my God, Something Soweto. Aningifakele uSomething Soweto verse, it's vice versa mos, vice versa. Ngicela ukuthi ningifakele ngicela ningifakele uSomething Soweto and then bese nifaka uSjava. Sifuna ukubona-ke ukuthi ubani ozothatha i-top 10 phakathi. Ayibo guys, ngiyanicela please, ngicelwa ku-media uMamlamba, uSompiso Somnandi uGawulesizweni uNotshaba Umhlonishwa. Ngiyacela abantu abahloniphekile, izalukazi maziphume nali ikhehla, ngiyacela lana ikhehla eliphethe uMamlamba uSompiso Somnandi uGawulesizweni uNotshaba Umhlonishwa, lihamba nezalukazi, ikhehla elichomayo vele nje, elihamba ney'ntombi, elihamba nezalukazi, elihamba nomamkhulu, elihamba no-anti, elihamba nogogo. Hayi, izwile le nto. So hhayi-ke guys-ke, phela mina ngazi ukuthi vele ngeyingane vele esebenzisa mina nomkhulu lo ongaphakathi kimi-ke, but ngiyazama ngaso sonke isikhathi ukuzigcina ngomfazi kunokuthi vele ngimjabulise ukuthi vele ngiyikhehla elihamba nezalukazi. Cha guys, that's why ngihlezi ngithi thokozani zindlu, thokozani zalukazi, thokozani bantu abahloniphekile, izalukazi, ikhehla elihamba nezalukazi. Ngiyanithokozisa-ke emakhosini guys, ngiyanicela please uSomething Soweto, ngicela ukubamba uSjava laphana, khe niqophisane, khe ngizwe kahle le ngoma zenu ukuthi kahle kahle zithini Sjava. Nginicela special please, mayifinyelele kini le voice note, okay, I'm writing it down on a serious note. Ngiyanicela please, writing it down on a serious note. Kwasho omunye umngani wami wathi ubusi sisephehlweni kugobela esikhupheni, qhela inkomo sinabembhensela, athi really on a serious note. Okay, so please guys, on a serious note, I'm begging you guys, please, can you sing for me uSjava vice versa uSomething Soweto. Hayi, mabaqophisane, mabalanda umlando. Ufuna ukuzwa kahle le ngoma zenu, ngiyanicela please, ngicela ningenzele njalo. uDr Khehlelezi lapho-kena uphethe iVuma FM, makayishaye le nto uDr Khehlelezi, inyanga intomantomane yadume esizweni. Akho uyifake le nto, ubize yena straight uSomething Soweto noSjava bakhe basiculele. Ngiyacela, ayikabi, hayi ukuthi ngiyaphapha or kanjani, ngiyanicela nje ama-media wonke, ama-social media, yonke indawo nje anibanikeze i-chance. Right Cindy, sharp darling. Hayi, sivukele khona la. Hayi, sibonge nje sisi, umphefumulo usahlangene nenyama.
Akukho okunye sisi. Hayi Nkosi yami, siyabonga gogo. Uyayibona? Yeah, sorry about that. Okay, ngiyanicela guys. Ngiyanicela please. Ngizoyiposta manje le video. Please aseblifu. Nisakhuluma noMamlambo, uSompisi somnandi gawule esisweni, uLoshaba umhlonishwa. Ngiyanicela please aseblifu. Java versus something Soweto. Something live. Akhe ngizwe kahle le ngoma. Mina ngizizwa kahle ingoma zika something Soweto. uSomething Soweto uyachoma, uSjava uyachoma, but angibezwa kahle ukuthi bathini. Ngicela ningidlalele bona. Nidlale uSomething Soweto. Nishiye something Soweto nidlala uSjava kanjalo mani yazi khe ngizwe kahle le top 10 khe ngizwe kahle ukuthi mabeqopha lento mabewina ko top 10 bathola ama trophy sekwenze njani guys ngiyanicela hayi kabi ngiyanicela namanje ngisakhuluma noNgozika ngisakhuluma noNgozika ngisakhuluma noAyanda Gule zidle khangisabela esigatsheni masosi Ndlovumbo yisobhisho mlojo sobhudo Albert ngiyanicela guys thokozani emakhosini makhanye kuba mhlophe kwese ba dede bomnyama kuvela ikhanya ndithi camakho ndawo wonke awu option thokozani emakhosini thokozani ngiyacamagusha ngiyacamagusha thokozani emakhosini mangithi thokozani zindlu thokozani zalikazi thokozani bantu abahloniphekile ngisakhuluma noMamlamo uSompisi somnandi gawule esisweni Loshaba umhlonishwa ndithi camakho ndawo wenda awuyapshini thokozani emakhosini ngihamba nabezizwe ngihamba namandawo amakhulu ingakho ngithi ndawo wenda nayizo ndawo wenda abonda abantu basevenda ngihamba phela inkosazana vele iphethe konke inkosi yami iphethe yonke into vele nje vele understand thokozani Mamlamo uSompisi somnandi gawule esizweni Loshaba umhlonishwa ndithi camakho ndawo nda awuyapshini thokozani emakhosini angisho abanye abazi ukuthi vele kusho ukuthini kusho ukuthi ngiphethe izizwe zonke inkosi yami umhlaba wonke ngingahamba ngizongifika eChina ngihambe ngigudla umhlaba ngisoloko ngihamba nje nobizo lwami inkosi yami ngisoloko nje ngifanele ukuthi hayibona ngiayenda ngibona edrobheni kanti ngihlele endlini mina ngihlele endombeni yami ngihleli nje ngiyayihlelela noma ngabe ngibhizi-ke lapho engibhizi khona kodwa nje ngizobe ngingekho kodwa lapho nje ngesithunywa sami sisodwa wena uzothi ngibone edrobheni ngenza i-shopping ingakho-ke umuntu anama-powers kuthiwa-ke unedlozi unamanono unamandawo unamandla unamabutho yeyi akupheli mani singabala kushona ilanga nkosi yami mawuphethe inkosazana sowuphethe umhlaba wonke ngiyanithokozisa-ke emakhosini inkosi yami ijaha lomnguni alilale ndithi thokozani camakho endaweni absheni thokozani emakhosini makudade bomnyama mfula ukhaya ndithi camakho ngicela ukuthi ningifakele please uSjava something Soweto khe ngizwe kahle lezi ngoma lezi abayiculayo ukuthi abayicula kahle angizwa kahle ayizwe something Soweto athi ukujayiva kancane umuzwe mali ukuthi hayi khona le ngoma le inesiqu le nale kaSjava please ngiyanicela guys ngiyanicela hayi ukuthi ngiyaphapha hayi ukuthi ngizenza ngcono but ngiyanicela please kuma media nje anikhalise lezo ingoma nibalande baqophisane isikhathele phela ukubona uRihanna noBeyonce baqophisana ngezithombe ukuthi ubani omuhle ubani obest umuntu uzikhethela umuntu amfunayo inkosi yami ngeke sathanda into eyodwa sonke kodwa-ke namhlanje ngicela nje uSjava noSomething Soweto akukhanye nje kube mhlophe ukuthi abangayibona indlela yabo ngicela ukuthi bayibone ngithi thokozani camakho ndawo nda awuyapshini thokozani emakhosini thokozani